Ilapho ke engabe sengisalinde amaphoyisa njalo ukuthi awafiki. Nangempela ke hayi wangiyeka ke lo Sandile. Kodwa ngase ngividorize uyena lwesifazane egcekeni engividorize left and right nje. Mina ke ngase ngikhuluma egcekeni njengomuntu ophahla idlozi ukuthi nina mndeni wala ekhaya ukuthi ungaze kuzongena indoda ingena kanjani indoda ngoba phela lo mfazi akuyena umfazi wasehotela ngashada naye ngesintu wangena ngenkomo wacaca la ekhaya. Yena futhi mama lo lwesifazane utshela inkantolo ukuthi yena ushade umshado wesiLungu ushade umshado wesintu esintwini ayikho idivorce. So kwase ngiyibuza ukuthi methi idivorce ayikho kwenzakalani lapho. Lento yenze ukuqala ngokwazi kwakho noma kusekuyimkhubo ojwayele. Ngokubuka kulapha ekhaya kwami kumgwaqo kusemgwaqweni. Ngafonelwa umunye nje ngibuza ukuthi kanti le moto ehlezi ime lapha ekhaya kwenzakalani ngayo. Abanye ke bayasho ukuthi kule ndoda lo mfo uyafika lale lapha ekhaya. Ngempela ke nami ngingeke ngikubuka lokho ukuthi ngempela ukuthi into ayenza ngoba ngamfice eyimela umuntu umuzi mase ujwayele sengowakhe uyayimela nje egcekeni ayiphuzela ngoba babeyiphuzela utshwala beyimele nje egcekeni kodwa yena wayephethe ukhiye isizathu sokuthi ngize mina ngivale esangweni ngabona ukuthi vele uzongena emotweni aphume ngemoto yomfazi walapha ekhaya baqhubeke nohambo. Okay. Ezweni sakhile sihleli nomfaniseni Jabulani wakaNdlovu waziwa ke ngomgabhi sikhuluma ngalolu daba kodwa ke siyafisa ukuthi ube ingxenye nawe emlaleli usekhaya ngabe mhlawumbe usukwazithola usesimeni lapho ke kufanele ngempela ke uhlale nomuntu ngaphansi kophahlo lodwa kodwa nibe ngempela ningasathandani yini eyaholela kulesi simo na beniphila kanjani kudala 0716136667 thubela ke leyo voice note njengamanje njengalokho ebuza uMrozo ukuthi ngabe ngempela uke wayithola usesimeni la kufanele khona nihlale nomuntu ngaphansi kophahlo lodwa kodwa ngempela ngasathandwani sekwazi ukuletha umuntu wakhe amekhona nivimbane eminyango egatini akusaphumeki njalo kube khona ukhishelana kweyibhamu mhlambe asiyeni lesi sesivala ngoba ngiyafuna siyokhuluma nenkosi ngiyezwa ukuthi ufuna amaphoyisa akufunelani amaphoyisa ngebese ngithole incwadi izolo ye-warrant of arrest ukuthi ngiyaboshwa ngiboshela ukuthi ngangivaleleni esangweni ngoba umphathi omkhulu ubaba uThangwe wabe sefonela umphathi weimantshi empangeni ubaba uHlatshwayo ukuthi ngolwesithathu lolwakusasa kufanele siyohlangana nomphathi weimantshi ezowucubungula noma ezobuka udaba lwethu ukuthi lwaphatheka kanjani. Anginaso isiqiniseko ukuthi beku kanjani ingakho okudala ukuthi ngalivula icala mina ngoba ngihloniphe umphathi omkhulu umphathi station umphathi wecluster kusukela eMtuba kuze kufike eMangozi. Ngahlonipha umphathi weimantshi ukuthi angikwazi ukuvula icala ngisazokhuluma nomuntu omkhulu ngoba ngisazokuza ukuthi thina njengabantu abonile isiyalo sakhe sinikeza sona sibhekephi khona manje sengithola ukuthi sengiyaboshwa kanti ngiboshwa nje vele kunamanqine enyathi ebelokho eqhubeka njalo umama kaMakoti yena osiqhatha kakhulu umndeni wakwaNtuli abantu abasiqhatha kule nkinga umndeni wakwaNtuli awufuna uhlangana nomndeni wakaMgabhi umama lona useze wangiphendula wathi mina ngidayise ingane yakhe umfana lo ugwaze izingane zakamakhelwane megwaze izingane zakamakhelwane umfana waboshwa ukuthi akaboshwanga ngizosho njalo ngoba akekho enkantolo akaboshiwe kuzoba namanje lokho okwenza khona lapha umfana lona ngitheme ngimficizo ngesonto elele nentombazane endlini ngambuza imfana emzini kababa wena ulala nentombazane ngisho abafowenu ngisho ingane engizalayo kaze lala nentombazane ufuthi uma sengisho lokho wathi umfana wena baba wahamba wakhuluma nomndeni wakaMsane wathi emndeni wakaMsane mina ngiboshwe ngoba ngarephe ingane wakaMsane ngithi mina kwakumsebenzi wamaphoyisa lo wangewona umsebenzi wami wena ukwazi abantu uthunywe yimi uthi ugogo wakhe mina ngahamba ngawufuna igebengu ingakho lo mfana egwazile uyilayile igebengu wayigwaza asivaleni baba ebintini lodwa ufakile ubukhosi zokhuluma nenkosi ngekudala kuyabonakala kuhamba kahle ukugenelela kwabo nanokuthi mase siphetha isiphi into ofisa ukuyibona yenzeka njengesiphetho la mina engifisa ukukubuka engifisa ukuthi kwenzeke ngoba ngiyesaba kwamanje njobe sekungena amadoda lapha ekhaya ngiyesaba and baningi abantu asebengisabisile khona abangitshela ngizophuma ngecasket bangifonela bathi ngizophuma ngecasket kunjalo nje kunjalo kwayona le ndoda ngoba ngiyalizwa iphimbo ukuthi kwangomunye wabo lona wangitshela ukuthi ngizophuma ngecasket okusho ukuthi impilo yami nje South Africa sengifana nomuntu ngiphucwe yonke into nomuzi ngiphuciwe and yena uhamba obhalisa ingane esikoleni ngegama lami wafike wasayina esikoleni ukuthi yena umarriage nami lisikhona iphepha elisho lokho ngo September ngomhla ka9 wahamba wabhalisa ingane esikoleni ngegama lami konke lokho mama
angizwa Uyasebenza yena usisi. uyasebenza uthisha kwesinye sezikole phesha kwemfolozo uMpumelelo Ndlovu. Besafunda kwaye sizwe usiza nawe. Mina ingane lezi nje zifundiswe yimina kusukela ngo2017 kwaze kube u2018 kwaba u2020 sashada na ingane zakhe ikhera kumina zikhokhelwa yimini staff kwayona leyo mfana esingijikele bifuna ukungihlaba ngomese yeyinye yengane ibikhokhelwa yimina ifunda kwesinye isikole kuthiwa iSalabasha ngabe yaba necala futhi yalenza ukulala nenye ingane yakomunye umuzi kwathathwa mina ngahamba ngakulowo muzi wakachongo Umese akho lezingane